Nala indoda phela kusiko kude. Kumele ngama-weekend ungivakashele kanye namaholide. Oh, hayi kanti yazi bese siyikhulumile-ke leyo. Uvumile ufikile. Hayi, hawu kwakuhle, hawu siyabonga. Hawu into enhle kakhulu leyo. Sana na. Sobonana nje. Ngizokwenza noma yini engingakwenza ukuthi ikhiphe kule ndawo. Khululeka. Into engizoyenza ngizokhuluma nombele wami. Ngiyabonga ukuthi uthathe isikhathi sakho ufike la uzongicela le nto ongicela yona. Ngiyazi ukuthi bekungekho lula. Kodwa yize kunjalo, angeke ngikwazi ukukunikeza isibongo. Thini? Angeke ngikwazi ukukunikeza isibongo sikaMchunu. Hayi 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 ngeke ngeke. Awubheke le ndawo injani? He? Umuntu uhlala ney'ngulube phela lapha. Uqobo lwazo. Yazi phela mina la endlini ngiyasebenza mina. Ngiyaklina la, ngiyawasha, ngiyapheka, ngiyenza yonke into. Ngisebenzela amadoda amadala nsuku zonke. Hhayi nina ningicabangeli. Hawu, kusho ukuthi mina mzukwane ngafa. Niyokhala la nihlalela kulo kungcola lokhu. Kumele nikhale nithi ma, ma. He? Awubheke nalokhu. He? Yeyi, kuyanuka la endlini. Kunuka iy'nyawo nje, kuyanuka. Hhayi ngeke. Lalela wena. Uyazi ngeke. Sukuma lapho. Sukuma siwashe manje. Manje? Namanje. Ufuna ukube njani wena? Ah, makumakhaza ngaphandle ilanga lishonile. Manje wena ufuna ukulala la endlini? He? Kulube kunuka amagundwane afile la. Sukuma lapha siwashe was. Futhi uyabona la endlini komele ukuthi kube khona i-timetable. Ngomsombuluko lapha wuwe. Ngolwesibili lapha uhawule mfene. Ngolwesithathu wuwe futhi. Nishintshane ngoba ngeke ngihlale mina lapha. Ngizoshoka, ngizoshoka phela leli bhungu. Hawu. Hawu. Yini kwenze njani? Lutho. Webhuti, awukwazi ukungena ngale ndlela ongene ngayo endlini bese uthi akenzakali lutho. Khuluma nami mntanami. Ngihambile ngayobuka le mpandla yakho. Kwase? Ngiyitshele ukuthi ayiye kaMzolo lapho iyolungisa amacala ayo ukuze ngizokwazi ukuthi ngisebenzise isibongo sakhe. Wathi cha. Uchaza ukuthini ukuthi uthe cha? Ngizokwazelaphi mina? Hawu. Khathele. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bo bantu. Themba lami ngevalentine ukuphi? Hey, le mfana. Hayi ungakhathazeki kakhulu bhuti. Izondlula yonke le nto mfowethu. Hayi kodwa baba unge baba. Sefanele ngamukele nami ukuthi hayi. Akusiyo ubaba loya mdla kimi. Wayezele ukuzorenza ithosolo nje. Unqabile yini lo muntu? Kunjalo. Manje uzovesana umyeke nje kanjani? Impela. Awukwazi umane uphose ithawula le mfana ukade uyifuna le nto. Nakulethelwe wena ngesoso. Sengiliphosile-ke bhuti. Webhuti uma kuthi asifuna lesibongo sithathe ngenkani. Kanjani? Webhuti uyakhumbula ufuna umuntu ufuna abantu bakamzolo. Sabathola ebusweni bencwadi sihambe sibafuna yonke le ndawo. Sabathola bhuti bakushisela impepho. Ngeke izisabele emsamo leyo nto. Angisajahi umuntu mina manje bhuti. Ngazalwa ngumzolo. Sekungicacele ukuthi ngiyokwendela kwelamathongo. Ngiwumzolo. Inda, hey, hey, hey. Ila, thajani ndimini. Eh? Awungiyeke. No, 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 no. Ungaqali. Lo mfana wakho ucela into eyi-one, one simple thing. Ayikho simple. Isimple le nto ungekho elifini yakhe for isikhathi eside. Manje umvalela ngaphandle. Ah, Bundusi. Ngizama ukuba honest la. Honest. Honest wena, honest. We madoda. Hey mfowethu, lento is straight. After everything Bundusi. Ayidingi ukuchazwa le. Ukhohlakele. Ukhohlakele. And ungalingi usibiza ukuthi wena uyindoda. Awukho indoda wena or noma ubaba. Wangizwa? Mupapa rono. Suka. Nawe mfariseni yazo. Nawe yopaparoni. Hayi man, hayi man, letifaneni. Thula, thula, lezilutho. Kuyafana. Tululululu, tululu, tululu, tululu. Mamsholiphi. Tululu, tululu. Mamsholiphi. Ngisacela ukukhuluma na, ngiyacela. Ubani? Upondo, uwena umazi kancane ukudlula thina sonke. Hey! Ma. Ufuna ukuthi mina ngiye lapha? Eh? Ngiyomncenga. Ngimncengela ukuthi abe ubaba. Angisayithandi lento enzayo la khaya. Ay ay ay. Uhawu uzobuhlungu. Lalela la wena. Leyo shoyo nami le ngishoyo. Mina ngehla ngenyuka lapha. Eh? 25 years. Ngihubhana naleya mpandla mina. Ngiphuma ngiyena lapha namabhitikoti. Eh? Ngimfuna ukuthi ungakephi. Sawufuna ukuthi mina ngiphinde futhi sengimdala ngehle ngenyuka futhi ngifunana naleya ndoda. Ngiyilandele uhawe semdala kangaka. Hayi gede, khohlwa. Yabo lento esikhuluma ngayo Mamsholiphi. Akuyona yakho, akuyona kaPondo. Lento ibhekene noHawu. UHawu kuzomela athole isibongo sakhe, kuningi asamele akulungise. Wesigidi, ngiyazi. Ingakho-ke nje ukuthi uHawu kumele asibonele ukuthi kungani mina ngamqhelelanisa naleya ndoda. Ukuthi ngamsondezi eduze kwakho yonke le minyaka. Futhi manje uyabona, kuhle ngoba uyasibonela ukuthi inhloboni kaPende. Ehhe, usayasiveza phela manje ukuthi usathane ongakanani. Kahleni bo. Futhi uyabona mina Sigidi, ungiyeke mina. Ungiyeke mina ngendaba zakwaMzolo, ungenaphi wena? Eh? So umkhulumeli wobaba manje wena. Eh? Usukhulumela abantu, wena ngithi wena wakaMkhize wena. Phuma endabeni zakaMzolo. Hamba uye le ndlende wena uyofuna uyihlo lapho uMkhize. Ngizokubulala mfana wami, yazi? Ngizokubulala. Phuma! Hamba nje! Ucabanga ukuthi uzokwenza nini kanjani, eh? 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 Baleka! Hey, Futhani, phuma kuleyo moto. Hey, phuma kuleyo moto. Futhani, hey, phuma kuleyo moto. Uthumile ngempela yeso. Ngidubuluka, ngidubuluka. Phuma! Ngiyaphuma. Sawubona. Awu, nami ngiyakubona wegeja. Hayi cha, uyawunakela bomzimba wakho. Oh. Kufanele phela ngiwunakele, sawaphiwa umzimba wona. Hayi-ke futhi uyayicupha-ke iy'khathi unjalo nje. Ni, iza la. Ufake nike lapha? Hayi, into ezimnandi nje, yabo, spinashi, peanut butter, banana, nehani. Kuzokusiza nge-energy nje, ubuphuma ejimini nje, ungaze uyiphoqoze. Usho ukuthi sekufanele ngikhole wena manje-ke mina? Yeah. Kuyazi bethi ngikhuluma kanje. Mina. Zothatha. Hawu. Kazimulo. Kazimulo. Yini sekwenze njani manje? Kazimulo. Hayi, Kazimulo. Geja. Hawu. Uma uyingane. Shiya phansi onkazimulo. Hlanganaphi? Mandisa ngiphathele call. Hawu. Mandisa. Hawu, hayike. Hayike. Shuthi ngizoyiphuzela ngedwa leli coffee. Sibona, wasibona. Nazo ngishilo. Ngishilo ngathi ngiyakushaya. Ah, musukujabula kakhulu phela. Igame nje le mfana wami into engathi shu. Hayi miyeke nje ajabule. Kunini ukorobha ngaye ekusile? Ekorobha ngambona. Ngisanele lokho, ngisawukorobha ngayo ubheke mina imali enginayo. Sazokorobha kabi kabi uzokubona Shaya, imhlolo. Awubona. Oh. Uyokorobha ejele ngike ngasho kodwa. Angiyi. Shaya ejele, shaya ejele, shaya. Angiyi ejele. Okay. Ngishilo, ngishilo, ngishilo. Wena Cathi ungashaya mina kanjani wena? Awuzosibona 1 2 3 4 5. Eh wasinda. Dlula ijele. Wena baba ucathi umlabalaba lo. Akuwona umlabalaba lo. 3 Shaya, shaya. Bese uthi ngiyakorobha. Yabona lento iyazela kumina. Ngizobuya, ngizobuya, ngizobuya. Suka. Awu awuzwe lo muntu lo. Hawu uyasondela. Hawu. Wemfene. Khehle. Hawu. Vuka bakithi, hlehlela phela khona umama ezohlala. Hawu. Uyazi phela lapha ngikwenzela umdokwe phela. Ngale ndlela futhi owuthanda ngayo bakithi. Ngase ngifaka lapha ubisi yabona. Olushisayo ngase ngithi nje phohlo iy'puni ey'mbili zikashukela yazi. Wenze futhi ngale ndlela owuthanda ngayo nje. Hayi, angilambile. Uyazi lapha mntanami ngikade usaseyingane. Wawuvele ukhale nje umkhalele. Ukhale nje eside isikhathi lesi nami ngazi ukuthi ngenze njani. Kuyothi lapho uthula khona. Uphinde umbuze futhi. Ebese ngikwenzelana umdokwe phela ukuthi uyabona ngikudidise nje ukuthi uyabona ukhohlwe. Shuthi engikushoyo lapha mntanami ukuthi ngiyazi ndodana ukuthi ukulaxazwa kubuhlungu kangakanani. Futhi ngiyabona. Kodwa phela ngeke uhlale unjena manje. Uyazibona ukuthi unjani. Awuyidingi leya ndoda. Ulungile nje ingekho eduze kwakho. Futhi nesibongo sayo awusidingi. Mntanami sewukhulile manje. Uyasibona ukuthi ungakanani. Khulile lapha waze waba mdala waba indoda. Uthini mntanami ngalabantwana abakhona lapha ngaphandle abatholakala esigangeni bengazi ukuthi ekhaya kukuphi? Ziyakhula lezo ngane. Bayazibambela lapha abazali. Bafana nami. Ngawa ngivuka nawe mina hawule mfene. Engekho umuntu ongisizayo. Uyindoda wena. Mina ngazala mina lapha ngizela insizwa. Uyasibona mntanami ukuthi umuhle kangakanani. Awuyidingi le ndoda futhi ungayivumeli ukuthi ibone manje ukuthi ikhukhumeze ukuthi hawu yenzeka intando yami sengiwinile. Ungamvumeli mntanami. Vuka uyithathe manje. Ngoba phela manje uma umnika lawo mandla uzobona ukuthi usesitholile. Mina nawe sesidlule ey'ntweni ey'ningi kabi mntanami. Siwa sivuka. Ngiyacela Khehla. Iyodwa mina into engangiyifuna nje kuleyo muntu. Ngiyazi mntanami. Kodwa yena wehlulekile uyisahluleki. Wena umnqobile. Uyindoda wena. Mina-ke Khehla, dlana nakho ukudla kwakho. Uthi uma usewuqedile lapho, usukume mntanami, uvuke uyithathe. Uyinsizwa wena. Phume bafanele abancane geja. Ebevele edliwa yini ubhoyo? Kuningi nje abhekene nakho uNkazimulo njengamanje. Yabona kayena lo muntu engimjwayele. Selokhu kwenzeka lesigameko esenzeka lapha nakwaNjomane. Isigameko saNjomane siphi leso? Lesi sokulengiswa kwabantu. Hayibo. Hayibo kahle. Kahle geja. Usho ukuthi nina benihamba nonkunzi ebovu umhlongo enenza izinto ezingathusa usathane uqobo lwakhe. Seningathuswa ukubulala abantu ababili nje kuphela. Hayi kahle nina ukwenze ngazi ukuthi lokho esesikwenzile thina kubi nongcwele ngcwele ngathi. Hayi ngisana usijwayela kabi nina. Hawu. Ngiyaxolisa. Ukuthi nje ngikhathazekile ngomfana njengoba sengishilo. Akayena lo muntu engimjwayele. Yazi inkinga yakho yini wena Geja? Khuluma kakhulu. Woza la ke. UNkazimulo uzobuya noma nini? Awu, uhlangana napho wena noNkazimulo ukuthi babuya nini? Ngithe kuphume bafanele abancane mfethu. Woza la ke. Lungsta. Abantu balendlu kanti. Hey. Vamos. Hello. Wena, my sexy Karamaima. Ah, kodwa wena umthetho wakho yini lo wanyamalala nje. Awusangi-check nangefoni ke baby. Hayi awukahlini noma uzuzona abantu abangcono. Wangitshela phela. Hayi. Komele sibonane. Wow, yes. All right. Sekwenze njani manje? Ngisayibukele nje into zami. Into zakho. Uzunezinto wena. Uyangichaza kodwa umuntu wesifazane ozaziyo ukuthi ufunani. Zange mfana. Hayi wena mfana. Letha la ikukhombise mfana. Yabona le nto le. Position kanje iy'nyawo zakho. And then bese-ke bese uyabona. Ungavele ngathi nawe phela uphonse itshe nje. Hawu, awuzali. Yeah. Njengoba kade ngisasho-ke Sibu, sekumele ngempela uqale manje ukucela ibandla ukuthi linikele lapha esontweni. Yeah? Cha, sengisho ukuthi phela wena uhlezi umatasa uma ungekho kananka usesontweni and labantu bahlezi bekufonela zonke iy'nsuku. Kanti wena uzophumula nini? Ngizosithola isikhathi sokuphumula. Hawu, khululeka. Woza boy, woza boy. Woza. Yazi usho njalo manje Sibu. Uyakhohlwa ukuthi labantu bahlezi bedependile kuwena. Badingela ukuthi uhambe uyothandazela abantu abagulayo, badingela ukuthi ubakhanselishe, badinga ukuthi uye emngcwabeni, imishado. Hayi ngeke phela, nebandla fanele liqale manje le support. Hawu, kanti yazi ukuthi akufanele usikuze kube kanjalo. Uma ukuthi lento iwubizo, mina ngisibona isidingo sokuthi anikelise abantu. Cha, mina into engingayifuni ukuthi angifuni uSibu axhaphazeke. Hayibo, yazi ukuthi isaphothe kanjalo yenza ukuthi abantu babe nama-expectations ngoba kuhlangene nemali. Basuke sebezomfuna-ke 24/7. Yabona-ke le nto bengisho-ke exactly fana. Umfana wami-ke lo, umfana wami. Awuboni-ke yakhe-ke mfana wami, kwenziwa njalo-ke. Cha, aningizwe, yazi mina into ebalulekile engisho la ukuthi akufuneki uSibu ukuthi phela ahlezi yena eyinikelele kodwa engatholi lutho ebuya ngakuyena. Kanti akunjalo, yazi. Futhi akukakaze kube kanjalo. Yazi ukuthi awuyidingi imali kwinto uNkulunkulu asuke ekubizele yona. Kuphela udinga inhliziyo. Awuboni-ke, yabona mina nawe same WhatsApp group. Yayibona lento engiyishoyo. Hayi cha shame bandla, umsebenzi olwenzayo lapha ejimini sewuyabonakala ke manje ukuthi nisuke nenza. Hayi, kuyacaca ukuthi nginemali wena. Hawu. Phela nje out of mhlawumbe 10 ngiyakunika u-8, 8.5 mhlawumbe. 8.5. Ikona nje ukuthi next time hayi ngeke ngize ngikunikeze break. Next time. 10. Phela njengoba ngithi 8.5 ngifuna u-10 out of 10 engufunayo kwena. Usho ukuthi sazophinda. Yena. Lo 10 out of 10 phela safanele uzame. Masiba manda. Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho kuze Wena ucabanga ukuthi ngiyadlala? Umthetho wakho wena. Ngibona ngiyinhlekisa. Xolisana. Kube wayini? Ngiyazi ukuthi angidingakali la. Uma nje Ngiyacela. Ngidinga ukukhuluma nendodana yami. Ngisho mlamadoda.